wangichaza bafo like ngakuthanda yabo ngiyawathanda amantombazana nawo kodwa wena ngingaye amantombazana mani uthanda mina ezin ngenhliziyo emhlophe nje sithandane nje ube umuntu wami. Musungijwayela kambi wena kahle kahle ungijwayela kambi vela ngiyayisola ukuthi bengizelani la sesihambe ngiyayisola imabafu ngicela ukuchaza nanokuthi umuntu omthanda awumshayi last time nje into wayenza ayingiphathanga kahle kuba umunye umuntu bezokubophisa manje ukuthi ngiyimina ngiyakuthanda futhi ngisafuna ukugcina eduze ngizolibe bengizamile nje yabo bengifisa nanokuthi singabonana nje noma because kade ngagcina. Songijwayela kambi mfethu uthanda mina uzongitshela ukuthi uyangithanda uyenza kanjani lo nto mfethu mina futhi ufuna mana ke lento ngakubhala asimnikeze ithuba kancinci athi ukuchaza kancinci buti ithini into yakho ngicela uqhubeke nje uchaze ndi understand ndifuna ukuva kahle uthanda amantombazana okanye uthanda amajito okanye ithini into yakho? Mina bengumuntu othanda amantombazana kahle story sami sikanjalo kodwa ngathi mangiqala ngibona usibonelo kwaba khona lokho nje ngangazi nasegazini ngashiwa igazi ngiya enjoy ukuxoxa naye yabo ngabona ukuthi okay ongcono angisondele ngizenze umngane naye futhi wa enjoy ukuhlala nami yabo because ngakho nginesa ngibona ukuthi mhlawumbe kuzoba lula ukuthi sihambe siye endlini mhlawumbe uzoyizwa kahle lento le masifika endlini shuthi sagejana wangishaya kodwa nalokho ayikuthi mhlawumbe bayisitha sami mva ukuthi angishaye ngisamthanda uyizimehlo ngiyamthanda nje inhliziyo yami yonke. Konje uthi waqala ukumthanda uqala ukuhlangana naye so ke ngokuyena since esitsho ukuthi yena akaziva ngalondlela leyo izawuthini ke ngokinto awukwazi ukuthi ujonge mhlambe ukuthi ujonge abantu umuntu ozokwazi ukuthi abe kule level okuyo